kaMkhwanazi ulindiwe uMrs Ngubane inkosazane izokhuluma ngonkosana nonkosana kaNkosana ake simalindi ezokhuluma. Ngibingelele bathandiweyo. Ngithi nabathandiweyo namhlanje ngoba sinithandile kaMkhwanazi. Sinithandile kaMkhwanazi ukuthi nizobungaza umcimbi omngaka owenziwe umakoti uMs B. Ngiswele amazwi okubonga. uMs B usula inyembezi kaMkhwanazi naye wasula inyembezi nefamily yakhe. Ngingamkhohlwa uBefu undodana wakhe naye ebambisene noma wakhe sithi kaMkhwanazi koShamase konkwali yenkosi koNdonga koVeyane. Ngiswele kuwe ngiphethe ibhuku nje ngabe ngizisho zonke sengilibele ezinye ngoba ngaganele kaNgubane mina. Esengikhumbula kakhulu eza kaNgubane kodwa ngikhohlwa la ngizalwe khona. kaMkhwanazi angikhohlwa. Ngithi Miss B makoti wasekhaya, makoti wenkosana, ophinde futhi wazala inkosana ewumbuso, ahamba womabili amakhosana. Bakithi sithi siyabonga izindlu othe wabenzela zona. Izindlu nibonile kodwa bazalwane, izindlu enjeyana mina ububathanda besibathanda nathi kodwa namhlanje sithi inyembezi sazesula manje asisuleke inyembezi Miss B. Ungabisakhali usukhale kakhulu. Wenza imisebenzi imingaki imisebenzi kwenza inkomo uhlabe ukhumbule ama-birthday uhlabe kodwa namhlanje sithi hayi siyavala thanqa sesobavakashela nje masibavakashela emathuneni sithi kaMkhwanazi siyabonga kakhulu. Miss B into oyiyona makoti wasekhaya angazi ngayifanisa nani. Angaze ngimbone umakoti nje selongazala. Nami nje ngiwumakoti nje angiyeni makoti onjeyana mina. Angiyeni umakoti onjeyana sabasethe ngiyazama ngimlandelela uMs B ngebhadi ke. uMs B wayi role model yami mina ngishadile ngithi ngifuna ukufana naye. Kodwa ke mina uNkulunkulu washeshe wangiphuca umkhwenyana. Ngangabe ngisakwazi ukumlandela kodwa ngangineyincomo njalo ngithi hayibo umakoti onjeyana asimazi Miss B ungasikhohlwa kaMkhwanazi siyakuthanda kakhulu. Kumnandi nje ukuthi ngeke usagana ngoba usumdala. Ngicabanga ukuthi usemdala ngeke asagana uyohlala lesi sibongo sihlale sikhona njalo. Isibongo esikhulu ngeke usiphinde futhi usithole isibongo esihle kangaka sakaMkhwanazi. Uyabona amakhosi phela abantu bakaMkhwanazi ungasiboni nje. Uyambona nje nami ngiyigolide. Ngifa igolide nga right igolide ka left. Ngitheke lezi ingalo zami ezinjena nje zirepresenta bona umakhosini. Umakhosini wayigolide ngokwakhe. Nombuso wayegolide ngokwakhe. Ngase ngithi ke ngizogqoka kanje ngiba bungaze ngegolide labantu boba u2. Angisona amazwi okubonga Nkosi yami ngibonge nabakaZondi ngibonge ihlobo zonke ekhona abakaNgcobo ofuze fulela ngingakhohle umphathi wami ngimthanda kakhulu. Kunomphathi wami ukhona la wasecebo lethu ngihlale ngimbeka phambili ngoba entweni esizenzayo kaMkhwanazi kaNgubane kaZondi koNgcobo uyena osenzela lobu buhle lobe nibonayo. So ngikwazi ukuthi ngamkhohlwa. Ngiyabonga ukuba khona kwakho umphathi wami. Ngiyacabanga ukuthi sengikhulumile okuningi kodwa nje okuningi nje ukuthi Miss B Shamase nkwale yenkosi siyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu inkulumo emnandi. Siyabonga. Sacela shaya izandla bakwethu. Zocela ukubonga nje inkulumo kaMalindi encoma udadewethu. Umbalo ukuthi omakoti banconywe. Abanye omakoti mabefika emzini basuke bengezile ukuzokwakha. Basuke bezobhidliza kakhulu kade befike ebhidlile bese beqedela.
omakoti. Uma uMiss B efikela ekhaya ezokwakha sibonile izindlu ayizalikhombisa uthando. Ngoba yonke into ibasic yayo yonke into uthando nje empilweni. Ubaba wethu ke wayembiza ngenqokonqoko. Uma ekhuluma kanje uMalindi hayi kuyahambisana. Ngoba kithi ngempela iyona nqokonqoko yakithi. Yithemba lethu sike sibuye simhlebe eceleni sithi mayingashona konje singenze njani. Ngichaza ukuthi uthandwa kaMkhwanazi uthandwa kakhulu futhi nakubo. KwaZulu ngicela simshayele ihlombe kulowo ndawo. Okusho ukuthi unenhliziyo emnene, uyakwazi ukusiza, uyakwazi ukusupport abaxakekile abanenkinga. She's always there kubantu abadinga usizo. Siyabonga Miss B ungashintshi kuleyo ndawo. Kade ngibuka ubuhle beimoto ezila ngaphandle ngakhumbula insizwa yomlungu eyayi ATM yo withdraw imali yathi mayikhipha yayisishiya sleep yakhipha le mali ekhiphayo sathi masali sleep wayise umuntu omnyama wafika wasidonsa wafuna ukubona ukuthi malini ibalance yomlungu wathi mayefika ithi balance 250,000. Wancoma umuntu wathi hey man lo mlungu unemali. Wazombuka wancinci zonke nemotweni umlungu wahamba. Wangena umuntu omnyama emva komlungu. Wa withdraw ngicabanga ukuthi lokho kwakunomfundo. Wathi mekhipha athi balance 2.5 million. Wafika umuntu asidonsa islip lo mfundo ushiyile. Wathi umuntu omnyama wathi kuyozwakala. Nani lezi imoto enzima kanje lapha nje kuyozwakala. Ngizocela Gugu ngilethele uAntiphethi asondele la ngoba naye ngizodinga azokhuluma. Sacela nje ungilethele yena noma ungamsondeza la ithunzini nje ngala ngizoyiletha i-microphone. Siyabonga kakhulu. Tamiya, over to you. Firstly, I'd like to thank each and every one of you for taking your time, Figa, Sizo Celebrator. And it's not the same because Namhlanje Askal, and the only tears we have today, if there are any, it's tears of joy. The past few years have been very tough, and they've been very, very hurtful. There's been a lot of pain. There's been a lot of adjustments in our lives. It's not easy. Ukhule, kukhona certain people in your life, and then one day they are just gone, and you have to continue with life. It doesn't get easier, and the pain doesn't go away. But sibonga nje ukuphila thina. So we're very grateful for uthando lwenu, sihlezi sibakhumbula. We'll never forget such great men. Mkhulu wami, my dad, they were very, very, like, anybody that knows them knows what kind of men they were. And it's very unfortunate ukuthi, they were not around to see me get married, to see me have a baby. But ngiyazi ukuthi hlezi bengigadile bangibhekile and futhi bayangikhanyisela bayangijabulela, and that I can be grateful for. My gran also, she's a very, very strong woman. I know it's been extremely hard for her to live a life without her son and her husband. And ukuthi yonke into ubibhekene naye. But because of the kind of woman she is, she soldiered on and she made today possible. It shocks me the kind of woman that she is. Like I can never get used to her strength, her work ethic, everything about her. So Mina, what I can say is inkosazana. I will make sure ukuthi my grand nayo when she leaves this earth one day ukuthi uzohamba ejabule
Njalo. Thank you. Hey, siyabonga. Emasakhuluma kanje uThamiya ngimkhumbule esemncane no10. Ekhaya yake kuyasonto wayena 10 years. Wathi nje umfundisi wethu sacela Thamiya usikhulekele. Hayi bandla uThamiya una 10 mhlawumbe uyangizwa. Wacimeza Thamiya hayi kusacimeza enkonzweni. Wathi uThamiya Nkosi wathi usikhumbule enganeni zethu ezishubayo. Wazaza khona ingane Nkosi sixakekile. Wathi insizwe emsebenzini siyaxoshwa. Hayi ngasho kanti bazali ombuso bekutshela. Uthena thena sowumama. Athi umfundisi amuzi inkosikazi omdala kade ayishonela. Ngiyabonga socela ukuba ubaba Zondi nje siphe umuco odethi kusinyakazisa. Sanibona. Hawu sanibonani webakwethu. Naphilani. Naphila ngapha. Kade nikhona esontweni. Ayi insweba yikho ke esontweni la. Ngiyababona abanye ade bekhona esontweni. Ake sithi ukushintsha kancane manje kwasesontweni. Awuvule. Was the last time you kissed me? And I don't mean that been a long time since I felt like my woman. And even longer since I felt like your man. So tell me if you beg it's over, and I'll leave it up to you, if you don't want the love I can give you, well then they hold me talking just take me back bayofunda eMoyi River. Uthe mayifike eMoyi River wafika uMiss B wamshiya ekhaya kwaZondi. Ubaba wethu kwayemnyama suce. Ngifuna ngizwe kahle. uMiss B emhlophe qo. Uma befeshiwa ubona nje shiwa nje kamuntu.
akazi uthi kabani hayi ke ashiwe ehamba esikoleni ofunda siqhubeka isikhathi abuya ekwami kanjalo akazi ubefu ukuthi njengoba ehlala la ekhaya uhlala kwabani inkinga yabe futhi mayibheka uma wakhe ebheka umkhulu akuhambisani kuthi ngelinye ilanga athi hey baxabane nomkhulu baxabane lokudlala kubefu umuntu oyiklama abesethi ubefa mina ngizomtshela phela uMazi uzofuna ngihambe futhi la ekhaya athi ubaba hey wathisukelwe wena ingane yami iqhume lapha ingumunga athi ubani wena athi baba ngithi ingane yami Miss B hayi susukela uma athi angitshele kahle njengoba uhlala la uthi uhleli njengobani nje uhlala ekhaya athi hayibo ngihleli kamkhulu kunosemoya river kuthiwa kuzohlala njengoba umnyama nje ubaba kube ishayo bakazi ulibone kanti oMiss B babefunza uma wayempofu ukhona abafunza ubaba wayedaka ubefa ingenayo i-understanding yento ezinjalo ngizocela kuMiss B ekezikhulumele naye ezibongele ukona konke lomsebenzi omuhle ongaka sanibona nonke ngebhadini weziluthe kuhamba bengiyacula nasenkonzweni kwangaculeka kahle ngiyabonga Nkosi yami kakhulu uthola leli thuba enjengaleli uNkulunkulu angibambe futhi ngoba this should be the happiest day of my life ngiyabonga ngicela ukuchaza lo mcimbi kafishane ukuthi besinimemele ukuthi sizovalelisa manje sithi sivale ngoba sesikhale kakhulu uthi ubheka ku TV ubona umbuso uthi uhamba edrobheni ubone umbuso uthi ubona umfana othize embone eqhuke njengani uthi ubona uMakhosini yabona nje manje sifuna sazi ukuthi sebengale kuJehova mhlawumbe amatshe mangakawenzi kuba khona lokho mhlawumbe manje sesizophila impilo engcono ngoba besithi siyahlangana siyihlobo akuhambeki singazange isikhali njengoba nizohlala manje niba baqoqoqoqo emathunzini nimnandi kudliwa kuphuzwa ku-enda pha sexoxwa ngalo mbuso sekukhalwa all over njalo nje sisegoli seThekwini kuba yiloo nto nje so mhlawumbe uJehova namhlanje uzosula inyembezi bantakwethu angizusho into eningi ngicela ukuchaza lo mcimbi ukuthi ngicela sikhululeke kakhulu njengoba senginikhululile ngathi abantu sukane langeni asiyeke iformality asisakazeke kanje ethunzini bengifuna ngibene lo mqondo nangapha abahleli kahle bahlala kahle sonke sikhululeke nalabo ade sebedansa ngithanda lokho kakhulu ngathi besebezwile ufuna abantu bakhululeke no MC wangibuza ukuthi abafaka ngabakabani nababangithi cha akho umuntu ozokhuluma uzokhuluma laba nje for ngoba angifuni kuba sesemgcwabeni futhi asithi emgcwabeni ngiyanithanda nonke ngingakhuluma hey labantu abahamba babenazi nonke ngazi ngafaka yiphi category nami ngisho ngomgcwabo ngifuna ukukhuluma kwasho ukuthi akwazeki ngendlela so ke nje yikho ngithe nje ngicela bangaphuma umoya bangakhulumanga asizile uzokhuluma namhlanje sizovalilisa sizobongana sizojabula inhloso enkulu ukuthanda ukunibonga angiqale ngibonge kanje kunezalukwazi embili ngizothi uMiss B wagana uMakhosini uMiss B waba nenhlanhla okugana lo Makhosini wakaMkhwanazi uMiss B wakaZondi mangibuka lemndeni yombili ngibuke nje mina noMakhosini ayikhona uNkulunkulu usithandile wasibusisa ngendlela emangalisayo angazi noma lento iphume kuthina noma iphumephi kodwa ngicela umndeni namhlanje uyibuke lento ungayoni ngizocela nje abantu abazazi ukuthi banempande salukwazini okuthiwa uBhesi uMambanje wakaMthetho ozaluma uMazondi baphakamisa izandla bangayiqhenyi la bekhona ngifuna abantu bendawo nabo kuhamba bazi ukuthi yini indaba malomndeni ihlangene kufika abantu abahle kangaka kufika abantu abanothando olungaka kufika abantu abanjena it's because of these great women engizobasho bayithu ngala khona uJC kwaMakhosini
ngisacela nje abakabhesi kaMambanjwa baphakamise kakhulu izandla abaphakamise nje kubona ngathi baningi ngisho ingane zakhona nangapha wakuzelwe lapha abantakwethu ngiyabonga abantakwethu kwakuzelwe lapha kwaMambanjwa isawa sasi very strong sakhiqiza sasinengane ezu13 masinengane engaka kusho ukuthi kuyazalwa kanje futhi sikwazi ukuunify ifamily njengoba nje bahlala behlukanisa imndeni ngize ngapha kwa JC uJC wakhiqiza lapha mayikhipizile uMangcobo lo JC kusho ukuthi uJC uphethe nje uNgcobo athe phethe uNgcobo aphathe uKhuzwayo aphathe uKhuzwayo aphathe uMncwabe aphathe uMncwabe aphathe uMcoyi ubani ngimshiya ngikhumzeni la esiswini sika JC kusho ukuthi mayikhiqiza lezi ibongo zilinke ku JC ngizocela bonke nje abazi ukuthi bahlobene no JC igazi lapho ligijima emthambeni aka JC bephakamise izandla baba bangajese babona baba ya uyabona ke indaba elama ubuka kahle hle uzohluleka ukusho ukuthi lo isihlobo samakhosini lo isihlobo samisibhili siyafana khona amakhaladi ngapha khona amakhaladi ngapha khona belugu into ayazi manje futhi uthando lwemndeni emibili luyisimangaliso amen sasi sinamakhosini sasi bathanda umakhosini wayekade uDJ ene sound kwakuthi lemndeni emibili makhona izinto ezenzeka khona sasihlala sithwele emotweni yethu emakhumbini sidonsa yonke into siya kulama families ngapha nangapha sabanye abalenzile uthando olungaka ngokuthi singabakhethi sibadlalele bonke omncane omkhulu ushilo umfundisi wathi music uyinto enzima kabi emnandi so ngiyabonga ukuthi ngiyibone late kodwa lento uthi sabaninga ngapi nesihlobo ngayo angiyazi mina lento abaka JC nabaka Mambanjwa phumeni into nje ibonga ukuthi kanjani somenza nabaMcoyi ngesikhulu isihlobo wasecebo lethu yabantu enjani uthi uyabheka naba ngapha omthunu uyabona basekeleza kwazombili zabusiswa izisu zalezi salwazombili zabusiswa kunamagama amakhulu la makuthiwa nje Mncwabe lesikhawini wawuqalaza makuthiwa Hammerstein Mcoyi unyakazi yebo lonto makuthiwa Ngcobo lapha emagaraji unyakazi angithi yabona size ngapha sithiwa Amandla Mchunu uyanyakaza amakhosini complex uthi unyakaza yabona lo so sinenkunzi malanga ndawo zombili kodwa ziyezwana ziyathandana akekho ophikele omunye nonjani ngiyathanda ukuthi bantakwethu enihlobo zethu nanabangani bethu ngoba abantu abaningi bayibabuze bahale bajaba nenziwa yini athandana kangaka kwanjena kangaka lokho kuncane ungenalutho unotho njengamanje ngicela ukudlulisa umndeni wonke angikwazi ukuthi uthi ubani uMalindi ungiphe umthombo wokugwayitshwana kwazi because ifamily yonke ikhipha imali yezala isuka koPretoria isuka koPolokwane hey bakhona abantu njobe sekushuthi imoto akwazi ukozwakala mhlawumbe uzofika amaphoyisa angazi indaba la ihlobo ziyanda abantu abami ngoba sesinabazukulu senginomzukulwane futhi mina yebo lonto onzima nje umzikilwane onzima kabi so nje sengishuthi ziyanda ihlobo kade ngiqhosha nje ngiqhoshela umkhwenyana mina ngizala uzobona ngizala nezinye izinto ngitshela uAndile ngathi usikhathi uzongibona kahle okengazi ngiyathemba manje i-AM iyangibona manje uthi mina ngazi akengazi yedwa uma akekho Nkosi yami Mamkhize undlela ibuthathile babhekele ebholeni ngabula sengishuthi ngampela njengoba ngisho sishaka enqoqonqo zethu thina simaphiko phiko njengoba ngisho njengoba seshilo Malindi ukuthi lathi yalapha indaba manje babhaliwe kodwa manje nonke you are all beautiful and you all rich yayisaba into la
ngiyabasaba abantu bami la bengiseduze wabo bazosho kodwa kazenjani kanti bekwenzeke kanje sengizohlonishwa kakhulu kunoqala. Yes, angisabi nje lutho. I'm very happy. Ngibonge abangani bethu nobaba ogumbize. Ngiyabonga Mr. Mkhumbi. Ngibonga amakatholika amahle. uNkulunkulu wenza isimanga wavese wathi vu. Ngiyabona siyathi vu ngafikelwa inyembezi. Ngibonge Nkosi yami ama friends kaMbuso ngazi abangani bangaki babe baningi kakhulu. Khona abangani bomndeni nabangani abathola endleleni. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Ngendlela engijabule ngayo abangani bambuso uzothi ngekhathi ethize mase nihleli kahle ematafuleni une moment mhlawumbe ubefa ngakhohlwa engizothi i-celebration ezoba khona celebration ezoba khona ngathi ngiyavula kusafe ngathola nje enye into nje ibhodlela elithize leminyaka ethize engalibeka ngalibeka iminyaka imali ingekho ukuvula manje ngathi ngokukhipha mhla kwenzeka lo msebenzi ngathi befika bomdla kwenzeka lo msebenzi cala ibhodlela noma kuthiwa khona abantshontsha ini noma inamasite kodwa nje le bhodlela asigcine kahle ngifuna ukuthi zi etafuleni ulithi zimntana emetafuleni uqoqa abangani uthi nakho akushiya ayikubekile anamhlanje akuvalwe nje ngiyabonga abangani bambuso into enenzile nonke nje all the time noma sihlasele esitolo mhlawumbe ukuthi khona amaphara kangaka bavuka ophumlani manje la baqhubekela umbuso egcine khona siyaphila ngenxa yenu angazi ukuthini ngiyabonga nje nonke abantu ukuthi ngibonga konke nje konke nobe eshayela igceke ngiyabonga nobe enzani nje ngiyabonga ukubonga nje bengifisa bese ngithi ake ngithe ngisase nje ngivala ngenothi lokugcina lo muntu owaba nempilo enkulu futhi okuyena umdala nathi sonke la njengoba sila nje namanje uAntipethi played a big role kumakhosini waze wadlulela kumbuso ngendlela eyisimanga. She must know that akacabanga ukuthi isikhohlile. She played a big role. Yiko ngicela ukuthi yena nje akathi nje fahla just say a word uyena umdala nathi sonke la sibusiseke ababukisise nabo ubuanti. Mina ngumama omncane kaMakhosini. uMakhosini ngimazi ukuzalwa kwakhe, ngimazi egada, ngimazi eyithola efunda ukukhuluma, ngimazi nesethanda ukungikhombisa ukuthi usehlakaniphile nami. Mangabe sidlala nabo lapha mayithu masidlala na ezenza inunu athatha imino yonke u5 ayibeke lapha emehlweni abesithi anti ngiyasabisa angithi uyesaba anti ngithi ngawo ngiyasaba ngikhale namajabule kakhulu ukhula ngimazi eqinile ezinye ingane ngoba wayengathanda ukuhlulwa wayeshaya. Ngimazi uMakhosini uma wakhe wayethule umthunzi indlela abakhulisa ngayo ahamba uma kaMakhosini athi usaya ethini usayofuna indwangu kodwa akazi manje ukuthi uzomshiya ngubani uMakhosini. Awu dinge ukuthi manje mina ngiyafunda ngise-high school ithi la ngilethe kimi ngimthathe ngizoya naye esikoleni ngimthathe uMakhosini ngihambe naye aye esikoleni. Masifika esikoleni ahlale eduze nami eklasini wathi uthisha kwenzile njani ithi hayi uma wakhakela uhanile ngimtshela ukuthi kwenze njani ekhaya understand abesethi kodwa angiyithandi lento ngoba uyabona ise-high school lapha sikone e-trash siyafunda lapho uhlezi eduze kwami ukhona nabafana eklasini abagangileke nansi ingane ikhona lapha eduze esedele iphepha leyidlalisa jabula afika kanti iseklasini lapha athi uthisha kwenzenjani hayi nanguMakhosini la
uyena manje usecabanga usethole into azodlala akazi ukuthi seklasini usethola ama-playmates useyadlala sengisho ukuthi uMakhosini ufana nengane iyami usukela ngokufaka imali futhi bonke ngabaphatha ngisho amakhehla lawa bonke lamakhehla ngangiwabeletha ngiwanawo phansi ngoba ekhaya ngithi ngibe sekugcineni yabona so bonke bafikela kimi sengisho ukuthi umuntu engikhuluma ngaye umuntu engimaziyo uMakhosini lona wakufunda ukuthunga ube umthungo uMakhosini abaningi abantu ube umthungo uMakhosini amabhuluko bonke abathenga amabhuluko o-beachside bekwaletha yemashaya futhi ayikho into abengayithunga bethunga ngisho iphinifa ngoba isandla sasekhaya into ayifunda kuningi ama-firstborns avamile ukuthi ngempela noma ngabe umfana kodwa athathe isandla sikanini yonke into enziwoningi uyayenza wayethunga kuMakhosini azathunge ngisho ama-berets umoya wakhe alayishe ilokhuzeni esuitcase ahambe ayodlala bakhula kanjalo sengisho ngimthatha mina uza lapha kumina njena ngiyazi ukuthi ngiletha indoda engawusabi umsebenzi wayengawusabi umshanelo wayengayisabi imoto wayengayisabi ayini makwenziwa iwashing thathi ayinele wonke umuntu ayinele zonke iy'ngane amabhuluke namashati nayini ayikho into ayinele sengisho-ke ukuthi lolu suku luvelela ngikhumbuza yonke into ayeyenza namhlanje sizemsebenzini eMakhosini wokugcina futhi umuntu oyenjani from the beginning kuze kube kufika manje yabona-ke ukuhlungu uma ngabe ungumzali ulokhuza kufuneka ukukhulumele ingane oyazi from birth wonke ama-stages ayikuze kufike lapha inomuzi khona kufike lapha nayo iney'ngane iba nabazukulu kufike lesikhathi nayo ilokhuza ihamba emhlabeni sesenza isikhumbuzo sayo kodwa-ke siyalibonga ikhono lakhe ngoba akukho esingamkhumbuli ngalo akathenga mayihamba emhlabeni sathi awu saphumula ngoba bakhona abanjalo siyabonga ngishilo ngathi bale ngibhale phansi lekuze kuthiwe sengishayela izandla kuthiwa hlala phansi manje uMakhosini noMbuso bayafana nabo babili bafikele ezandleni zami bakhulela kumina ngibazi ngisho bangama-toddlers eyithoda wazokwaba futhi uyangena esikoleni uMbuso wayengumngane omkhulu welasbon yami cishe balingana so bethandana nabantu bezwana kodwa ngibuke ngithi omunye ngathi anti ngathi omunye umshana uyabona komunye uma ngibabuka ilasbon yami well ngizothi iwu-anti kaMbuso kodwa-ke becishe balinganeke bedlala ndawonye yonke into beyenza ndawonye beganga futhi ngibashaye futhi bobabili yabona loba ngangibhedela kuSwazi so fika isikhathi ngithathe lo wami ngiyomfaka kwi-multiracial school uMbuso uyafunda lapha athi mayesebuya sekuvalwe iy'kole lo wami mayesebuya ngiyambona useyabhanguza lona ngesingisi yabona athi noma ekhuluma lo uMbuso lo wamphendule ngesingisi yathi uzongena uzophela ubungane kulabantu bobabili
manje ngasenithi le nto akuzulu ukuze baqhubeke bababangani ababe yinto eyodwa. Bese kunoyabo olandelayo umbuso ngimthathe nangithi ngizomfaka kwi-multiracial kodwa ngingabafaki indawo. Ngithathe umbuso ngize naye lapha eSt Charles ePietermaritzburg. Ngimbona umbuso manje ubethuyile ukuthi uyofunda kwesinye isikole futhi kugcwele abelungu khona, uyabona. Hayi ngithi hayi uzofunda wena mfana uzobona uzoba yinto enkulu. Thulele sihambe naye umbuso engqokweni. Ngihamba nombuso lapha ngiyambona ukuthi akanene. Abese ngifaka itape emotweni music. Ngimdlalele iculo likhonelele lithi no one can stop me from what I want to be. Ngimtshela ukuthi lisho ukuthini le iculo no one can stop me from what I want to be. Ngimdlalele iculo lidlale lona lodwa ngize ngiyofisa siyofika esikoleni. Hayi sifike esikoleni ubona ukuthi he's lost lalela uyabona labo andamamhlophe labelungu ngibona uthisha bami uzohlala nabo bayakuthanda. Hayi abesefika uthisha wakhe athe mangithi ngiyaku-interviewa lapho umbuzo konke kuyaduma nje lapha ekhanda kuyaduma ekhanda umpoti yami. Abesethi kodwa ngizomthatha mina abanye uthisha bebengafuni ukumthatha kodwa ngizomthatha uzoba bo-right khululeka. Hayi-ke nempela kumbuso-ke afundele esikoleni asalela. Hawu ngesikhathi sama-Easter bebuya beze ekhaya. Hawu nangu umbuso naye manje ngiyamuzwa manje useyakwitiza naye manje yabona akusekho ukuthini nanzoyile kade ngiyifuna. Manje umbuso uxakekile ukuthi mina ngimdlalele itape eyodwa ngaze ngayofika. Uyaxoxa ekhaya uxoxela unina uthi u-anti ungishayele icila lodwa nje yonke le ndlela ende saze sayofika elokhuzane esikoleni. Kathi naha umbuso kanti unothisile ukuthi ngiyaliphindaphinda ngifuna yena ezwe ukuthi no one can stop me from what I want to do. Manje uyofunda wena, no one can stop you. Nempela emayisebe ngithi yabona-ke usiyasikhuluma isingisi. Usiyabona ukuthi no one can stop you from learning English. Wahleka. Sengisho ukuthi kumnandi ukubona ingane ikhula ihamba kahle and futhi ubona ukuthi iphansi kwesandla somzali kuze kube isemdulini. Umbuso besekhulile kodwa besephansi kwesandla somzali, hayi ngoba etetenyiswa ngoba ezithoba ezibeke phansi sesekhaya. Kubazi ukuthi sekhaya bengeyona ingane ewumdlwele ethi nayo isikhulile phela yona manje. Sengisho ukuthi-ke namhlanje sibumba lolu suku lokukhumbula labantu abangaka esibathandayo. Siyabonga. Trees are green, red roses too. I see them blow near you, and I think to myself, what a wonderful day. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day. The dog said good night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by.
Mina ngugugu wakaZondi uMsizuma la ekhaya besombula amatshe abantu ababili basasibathanda kakhulu uCecil Makhosini Mkhwanazi obe inhloko yala ekhaya noMbuso Colin Mkhwanazi abekuyinkosana yala ekhaya besithanda kakhulu basishiya ngokuzuma okuyisimangaliso besingakwazi ukuthola iclosure for quite a long time kodwa manje sesiyabonga ukuthi namhlanje besizogcina ukukhuluma ngabo. Let's hope kuzogcineka. Thank you. Sanibonani bafowethu okhulumayo uDJ Amelisto Amelwa Khumete siwamkhwanazi la ekhaya kwaMakhosini uMbuso la ekhaya mina ngiyingane yakhona esinesibongo esihlukileyo ngayixoshelwa nje umama la ekhaya lobhudo la ekhaya siyabonga kakhulu ukuphumelela lo mcimbi umbula wamatshe namhlanje cela ukuthi abantu bebuse bekhululeke yonke into siyihlelile. Amen. Kuzayithi Mhlongo namhlanje senza i-unveiling ngabaMakhosini nobhuti uMbuso kumnandi kakhulu and yeah.